Now we are distributing the shoes from Footsteps of Hope to the kids. Oh yeah. Ubani? Landisa shozi. So landisa shozi. Ubuke nangala mama. Okay. Amasokisi wathulile. Okay. Sihle zono ubani? Sihle zono. Size 9. No. All right. Kube umhlonipho yalo umfana size 10. Size 10. Go size 10, Tony. Amasokisi awahlangene ayena u2 yami kanjalo ngicabanga ukuthi khona ozosalelwa isokisi lapha elihamba lodwa ahamba nga2 amaphe ahamba nga2 khona kulungile asala usobe sibanikeza imano alungile okay ukhona Yes, okay amasokisi yeah ngicela amasokisi mekhona nje lawa ahlangena u2 uma ndonse wona lawa azosala emasingili so besinikeze laba abathole nga1 zobuya wathole nayo okay Kapiwa chiliza umfana size 11. hey oh Sesicala leyicasula. awu bakithi Lapha uma waqala usuyishiye emotweni, mhlambe yafika emotweni ngoba siya 7.